Ake ngibingele mbukelo khona ekhaya emagumbini nomhlaba. Ithemba lisakhona kusengaphumelela namanje. Ngedi kunento efika ingidide ngabantu beyithule bamadlozi. Kunabantu manje uvathi umuntu hayi mina ngengikwenza ukuthi because nginedlozi, because nginesithunzi. Ngeke ngikwazi ukudla out, ngeke ngikwazi ukukhipha umuntu wami out, ngeke ngikwazi ukujabana nomuntu wami out. Kanti idlozi yini? Idlozi umuntu ofana nawe owendlula emhlabeni ngedi nasewalala. Evele aganwa, anesithembu, anamakhosikazi, anabantwana, anamabhizinisi, anamathenda, wayene-boyfriend, wayene-girlfriend. So abantu sebenza ngathi idlozi isimo sento mhlawumbe engachazeki. No, nganza kwethu. No. Ukuthi nginedlozi akusho ukuthi mangingahleki, mangingajayivi, manginga-enjoy impilo, mangingajabuli. Labantu bendlule emhlabeni nabo beba-enjoy, bebajabula. Musani ukubuka kabi abantu ukuthi hawu why wena ugcoke kanje kanti unedlozi. Nabo bebavele bagcoka kanje. Nedi kubuka izindawo ogcoka kuzo, ukuthi indawo ogcoka kuzo zikanjani. Uyazi uma ungendlini kagogo ufuna ugcoke kanjani, uma usesontweni ufuna ugcoke kanjani. Kodwa uma uhamba nemuntu wakho uya out nemapark, usekamerweni lakho, uhamba nje indawo ushaywa ngumoya, ungagcoka ngendlela oyithandako, although nginedlozi. So into egcina ibangela abantu ikhanda. Ngake ngaba nenkinga ngathi mina usho ukuthi uma ngabe unedlozi ufuna uhambe ngeenyawo, kufuna ube umuntu ohle uba njenjanyana. Ngabona ukuthi la edlozini akuhambi kanjalo. Mina ngayikhethela mina ukuthi okay, mina ngiyakuthanda ukugunda ekhanda, ngiyalithanda iwashi. Idlozi ayikho lapho linenkinga khona ngalokho. Sothi omunye ufuza ubakhulu iwashi naye wayelithanda. Kwangijabulisa nami nakho lokho. Ngithi ngathi uyabona manje sengifuza umuntu owendlula emhlabeni, ubaba nomama onzalako manje iwashi uyalithanda. Nothi abahamba emhlabeni. Ngifuza abantu bebawakhonzile vele amawashi, bazali bami. Nami ngifa if nginengane, ingane ekhonza iwashi ifuza ubaba wayo. Kumele sifuze labantu abendlula emhlabeni. So lesingenzi ngathi idlozi seyinto engathi nje bese selibeka ngenye indlela. No. Uma ngabe kuthiwa nginemuntu oneyinkomo, onemfuyo, chaza bani inkomo eyithanda. Ufuza umkhulu wakhe wendlula emhlabeni, vele umkhulu wakhe inkomo wayithanda. Abantu angisazi ukuthi idlozi neyithunya sibale thatha kanjani. Kufana nabantu abenze ucansi. Ungalenza ucansi although umuntu edlozi, umuntu eyithunya, but hloniphela ungangeni endumbeni ungcolile. Abantu ama-relationship amaningi abo ayonakala kakhulu abantu besifazane. Ama-relationship abo abanenkinga. Befika kuthina njalo bendabuko, umnikeza izinto. Athi angithi mkhulu angidibane nobaba for 7 days. Mina ngishongo njalo. Ungadibana nemuntu wakho although umuntu edlozi. Uma ngabe ugeza ngezinto zedlozi, uya emanzini, uyazila lamalanga asemanzini, mhlawumbe 2 days 3 days. Phinde futhi uma ngabe umuntu wethunya kuyafanana. Ucansi uyalizila if ngizovuka mina ekuseni ngifisa ngiyongena emanzini, or maybe langa lesidingo ngena emanzini, ngakuzila for lokho, but nangibuya sengifree, sengikhululekile. So abantu mabayi-understand kahle lento, bangaze bafaka abanye abantu baconfuseka abanye abantu. Kanti lapha eyithunya edlozini kuhamba kanjani? Uma uzoya esontweni ezayona esigucweni ngasekuseni uyesontweni, akufuneki kube ngumuntu uzokwenza ucansi ngoba uyofike welekela abantu abasesontweni. Hayi ukuthi ku-wrong ukuthi wenze ucansi. Uma ulenza nemuntu wakho enzona naye, it's fine, but uma uzoya esontweni esigucweni and uma uze walenza ucansi, geza ngomlotha. Noma ugeza ngespirit notswayi bese ugeza ngemlotha bese uyahamba esontweni. Ungayifaki futhi ijoyini. Ukhombise ukuthi khona into engizilelako engiyenzile ngansenze. Phela awukabulala umuntu but wenze into vele nabantu abadala ebendlule emhlabeni bebayenza. Manje abantu uma sotholandela manje, hayi mina nedlozi, hayi mina this, abantu abadala awusakhona ukuhleka. Futhi nje ngikwazi ukuvula i-radio ngihle ngijayive kancane ngoba kuthiwa nani, hayi unedlozi. No, akhambi kanjalo. Ungazilimazi, khululeka. Ungaze ugcine uthi ufase idlozi kanti uyifase wena ngokuqabanga ukuthi wenza kahle kanti ushaya eceleni. Inkosi nibusise, inkosi nikhanyisele. Why ngisho so? Because kukhona abangibuza kanti la mina ngabe umuntu edlozi uhamba ugcine njengawe nje dokotela. Kuyenzeka mhlawumbe ukuthi ungakudla out, mhlawumbe ungahleka nemuntu wakho uyabekisa, ungayiphaki. Yeah, ngayiphaki but angithandi iphaki egcwele abantu abaningi abaphuzayo. Kepha ngaphuma ngiyobuka izilwane mhlawumbe nengane yami, noma ke mhlawumbe nemuntu engizona naye, sihleke sijabule although nginedlozi. Ubaba wayithanda izinto kakhulu. Njengami nje ngikhonza ukudla into ezimnandi lo ekhaya. Ngaba majuice, fruit tree, apple, atramili, yogurt. Hayi idlozi afuneka adle lokho. Hayibo, adle ini le mithi? Hayi kahle.